Ayike bahlali njengoba nazi nje ukuthi icala lisekho ngomhla ka5 selingomhla ka27 March. Ngifuna ukuthi nangawo umhla ka27 March sivele senze ibukwayo umoya ongcwele. Angithi thina vele asiveli ku radio, asiveli ku TV, asiveli emaphepheni, imedia nje izibile ngathi as exist. Lalelani ngoba kuzobe kuyisecaleni beyitshela ukuthi bazosibonisa umhlola. Bazosiveza ke this time. Ngifuna ukuthi guys senze into ezibukwayo niyangizwani sicule sibalinde ngengoma phandle kuvele kube yiphathi street. Avele sambe siyogroove enkantolo guys. Asihambeni siyogroove enkantolo, sambe siyoshaya irally nje. Kube mnandi kuvalwe nje itheku nci. Ma MK amahle nina ngiyanithemba nina. Nginibonile into eniyenzile. Abantu basababazi ukuthi hey kwagcwele kanjani eThekwini. Lapho uma ngabe nginganixoxela ukuthi leya mashi leya kwakungena sponsorship, kwakungena twa. Nezo. Kodwa abantu inhliziyo zabo ngoba sezikulungela ukukhululeka, zikhathalele lento ebhekene nayo. Bagcwala. Namanje ke, uyabona lento eniyenze ngole inini kuthani kwimashi. Ngithi ngomhla ka27 asiyiphinde ibe likhulu. Uyabona njengoba nje sizoposta lento ukuthi ngomhla ka27 le poster lengifaka la ukuthi ngomhla ka27 siyakhalalelana. Ubize ngisho ugogo wakho mawuthanda, ubize ngisho umngani wagogo wakho, ubize ngisho abathakathi bangakini, ubize yonke inhlobo. Kumele kube khona yonke inhlobo, kube khona wena sangoma, wena stakwa, wena bani, wonke umuntu udinga ukukhululeka. Nize nonke ngomningi benu, angikhathali ukuthi umuntu uyini, wonke umuntu akabe lapha ya. Ngoba sonke inkululeko yethu le esizoyilwela. Fune babone ukuthi hey asihleki manje asithi nsi. Siyayifuna lenkululeko by fire by force, siyayifuna lenkululeko. Yebo leyo nto leyo. Asambeni ke maqabane ngomhla ka27 siyogcwalisa lapha sithi kube nje into ongazi uzuyibone. Kugcwale kuchichime kuthi babone ukuthi hayi no sifikile, asifikanga sigalelekile.